Ngiyabingelela iSouth Africa yonke. Ngiyabingelela omama bonke abase-South Africa. Ngiyabingelela obaba bonke abase-South Africa. Ubukhosi bonke, uhulumeni, abaphezulu abasiphethe, amakhansela, iy'ngane, abancane. Cha, namhlanje ngithi angenze le video ngoba ngumama. Ngifuna ukukhuluma ngendaba yomhla ka-30 Juni. Umhla ka-30 Juni ukhona uhleli, and njengoba ngiwumama angifuni ukukhulumela mina angifuni ukuthi singomama ngizothi mina, ngifuna kucace ukuthi ngithi mina. Yabona, ngoba ngiwumama ngihleli la, ngiwumama, ngunkosikazi womuntu, ngiyindodakazi yomuntu, ngumuntu nje wasemhlabeni ophilayo. Ngiyayibheka indaba yomhla ka-30 Juni ukuthi iza nani. Indaba yomhla ka-30 Juni kungenzeka ize nento enhle ukuthi izwe lilunge libe right, kungenzeka futhi ize nobubi obuzosikhalisa ekugcineni. Ngani na? Kungenzeka obaba laba abaphambili, obaba Phakela Umthakathi, ubaba uNgizwe Mchunu nondodakazi wethu lona angengikhohlwe igama lakhe, akuyibona abangabaholi bale mashi, ukuthi bayitshele ukuthi le mashi izohamba kahle, ikhontroleke ngendlela. Kodwa mina njengomzali ngiyasaba. Ngisabani? Ngisaba ukuthi mhlampe kungenzeka izwe lingalawuleki, iy'ngane zethu zingalawuleki. Kugcina sekukhona abantu abalimalayo, kugcina sekukhona abantu abafayo ngendlela engekho right, kugcina sekukhona abantu ababoshwayo, kakhulukazi laba abayiholayo imashi. Ngoba siyizwe siyathanda ukuthi izwe libuyele esimeni, abantwana bethu baphile babe right, nalaba abangakawaqali ama-drugs bangabe besawaqala ngoba laba abasuke beletha ama-drugs bazobe bengasekho. Kodwa kunalento esenhlizweni yami ukuthi yiyo yini indlela okuyiyona yona leyo ukuthi kuthiwe kunemashi engomhla ka-30. Ilawuleka kanjani le mashi engomhla ka-30? Yini ezokwenziwa ukuthi kuqikelelwe ukuthi le mashi inokuthula? Ibaphi abaholi abazomela iy'ndawo ngey'ndawo, igceme ngegceme ukuthi le mashi inokuthula? Ngoba abantu engisababonayo abantu abathathu engibona behamba phambili ngale mashi, and la bekhona imashi la bahamba khona iba nokuthula. Njengoba bebathathu igceme zingaka, abantu bonke bezobe bephumile ngohlu lwabo bephumelele mashi, ibaphi abantu abazobe behamba khona abaphumela obala ukuthi sizokwenza sure ukuthi le mashi lena ayinabo ubungozi, abekho abantu abalimalayo nabafayo? Ngoba ngiyabona abaholi, amakhansela athuli ngendaba yale mashi, abaholi abaphezulu, abaholi bamaqembu athize kwezepolitiki bathuli, abaphumela obala. Ngoba uma sekunje fanele ngabe nabo bayaqhamuka, bayakhuluma ngendaba yale mashi ukuthi cha, njengoba nathi sikhona siphila kulo leli zwe siliphethe, siyalilwela njengoba phela bayaphuma uma kumele kuvotwe, bamemezele ngembhobho, baphume ngey'moto, baphume ney'pika la besibangela umsindo besitshela ukuthi kuyavotwa in asiphume ngobuningi bethu. Kufanele ngabe namanje bayaphuma ngey'moto, baphume ney'pika lezi abahlezi bephuma nazo besibangela umsindo la emgaqweni, bakhuluma ukuthi nasi imashi engomhla ka-30 siyacela ukuthi le mashi ezoba khona ibe nokuthula, ihambe ngalolu hlobo, babize imihlangano emahholo, kukhulunywe ukuthi le mashi izobe ilawuleka kanjani, ozotholakala enze okurongi uzokwenziwa njani, iyiphi i-punishment azoyithola. Ngibona kuthulekile makhansela, nithini ngale ndaba? Buholi nithini? Sopolitiki nithini? Nithule nithini? Ngafanele ngabe niyanyakaza phela manje, nanku uJuni uyaphela. Kufanele ngabe niyanyakaza, niyakhuluma. Angithi uma kumele sivote niyakhuluma,
nisitshele konke okuzokwenzeka, nisithembise zonke iy'thembiso enigcina ningayifezi. Nithini ngale mashi? Nithini ngey'ngane zethu ezizofa ngoba zogcina sey'bulalana zodwa? Ekugcineni kuney'ngane zona zethu lezi esiy'zalayo ezinamagraji zona zodwa ey'zondana ey'zotholana ngayo le mashi, ey'zobulalana ngayo le mashi bese kube ngathi babulawa amaforena kanti bebulalana bodwa. Nithule nithini makhansela ethu ey'ndaweni zonke? Nithi niphuma nini nemibhobho nimemeza ukuthi naku ubaba uPhakela uMthakathi useyiqalile phela indlela wabo umhlahlazela bese nani niyalekelela. Nizoba khona makumele kuvotwe, nizoba khona manifuna ukuthola iy'khundla, nihlale o5 years ey'khundleni kodwa makumele niphume nikhulume ngezwe nithule. Nithulela into ebhekephi? Bengicela nisukume. Kuyasika singomama ngoba sizolahlekelwa abanyeni bethu, sizolahlekelwa izingane zethu. Izwe lizoba yinto esingayazi ukuthi izoba yini. Kufanele kwazeke ukuthi le mashi ilawuleka kanjani. Yimuphi umgomo nembandela okufanele ibe khona ngayo, ngoba yona kumele ibe khona ngoba nathi siyafuna abantwana bethu besebenze. Nathi singomama emajalidini sihlela sisebenze ngenxa yokuthi kunabantu bangaphandle abahlela abasebenzayo. So ngithi-ke mina akube nokuthula kodwa kuleyo nto esuke yenziwe ilungiswe kahle ngendlela e-right, kungabi khona ukulwa. Nyakazani, nyakazani makhansela, nyakazani. Ake niphume phela nalezi ipika zenu ey'nkulu nimemezelela nembhobho yenu ukuthi iy'ngane aziy'phathe kanjani ngaleyo mashi. Kwenzakalani? Nithuleleni, nithule. Izothi mase kumele kuvotwe futhi nizobe seniyaqhamuka senikhona sekhuluma. Nithuli nje tu, nithulela into ebhekephi, nithulela into ebhekephi. Ngiyazi ukuthi njengoba ngenza le video izwe lonke selizongizonda kodwa iqiniso leli engilikhulumayo. Ekugcineni sizokhala, ekugcineni baba uPhakela uMthakathi noNgizwe nalo ndodakazi bazoboshwa bahlale ejele bazobe sebebodwa. Nizobe seningasekho nina la ngaphandle nizoba senibhizi nisho ukuthi sifuna sinivotele ukuze niphathe leli zwe abantu abade belwela bengaphakathi beboshiwe besemajele. Nyakazani bafowethu, ngeke nyakazani. Uyaphela uJuni.